ngiyakhuleka impodla impolo kothwa kontra amandla okulamandebele ninabeqina ligadanya into benzani indindi bathi uxama kahle wakwesethu udlweswazini la bebuka khona amabala Awu bafana inuka ingosiwe phakathi osizweni emafoyi khwama sekudubula umbhayimbayi iqhela wena sikhwama kwavela behleke nenkinga zabo bantomba isiphethu. Baby, yazi ngithule i-invite for i-party. Kathembe uyamkhumbula? Uthemba umngane wakho? Umngane nami, baby cabanga ngagcina nini kuyo-group. Yikho ngifuna leya ngubo leyana ngithiwe ngithengile yona. Baby kwaqalayo futhi ingubo bese setown namhla wagross kodwa manje uzange uzudele futhi kanti yini inkinga yakho? Baby ngumuntu wesifazana kumele ngibe muhle ephathini plus baby nyoba ngiyena ngifuna ukufaka ihili bese kuba le address ngisecongithengela yona yabo izinto eziright. Baby kusho sesiyephathini futhi siyanini kuleyo party leyo kuyathemba? Sobabili. Sobabili sithanda. So amtshele nje uthemba ukuthi sobe sikhona na kanjani ngeke size siyiphuthe leyo party leyo. Angeke size sikwazi ukuthi sihambe sobabili. Angeke sikwazi. Angithi manje baby like uthemba nawe uyazi ukuthi uwazi abantu yabo sizobe kugcwele uyazi ukuthi indaba yelokhu nje yephunga la kwasuka futhi lokho ephathini lapha esiyakhona mina nawe siyephathini asikwazi ukuhamba sobabili kuye phathini hayibo owani umsindo ngapha kwenzakalani lalelani la sengifikile-ke mina ngizoba isixazululo lapha isixazululo yebo isixazululo sani lalelani lana ngizolisiza mina la uyabona unenkinga yephunga futhi yebo kanjani hayi angeke akulungisisi kodwa umkhona kanjani umuntu hayibo sisuthozo lalelani yabona la ngiphethe isixazululo sangempela kwasuka imali ngilinde ngikhuluma isixazululo lesi iproduct yakumngcwabo uyahlehla ngcwabo uyahlehla yebo hayibo namangala manje lalela-ke butwami yabona lawa nje amanzi uzothi uma ugeza nje uwathi qambi ufake nje noma ungafaka isivalo sisodwa ufake amanzi ufake emanzini okugeza uyangizwa ukuthi ngithini ngiyakuzwa yebo butwami kodwa manje mina sengikhathele imithi ngiye kodokotela ngana kuzo zonke indaba lela mhlawumbe bazosisiza lamanzi lawo yebo butwami nkosami khululeka uyehlisa nje umoya wena kuzolunga konke nabantu futhi bazokuthanda yabona le insipho yokugeza mawugeza mawusuthelile emanzini akho uvele nje ugeze nje ngayo nje noma ungageza ubuso nomzimba wonke i-right nje naye ayinalutho siswami uneshow ukuthi iphunga lalelasiza ngempela ngizwe bamba la thatha la bese masugezile-ke bese uyagcoba nganayo ilotion ugcobe nje umzimba wonke emva kwalokho-ke hayi uzongibuza okay manje mase seyiphelile lezi zinto lezi singamthola ukuthi umngcwabo uyahlehla ungabele ubhale uthi umngcwabo uyahlehla khululeka wena uzomthola kuzo zonke inkundla zokuxhumana nani niyibonele-ke babukele emakhaya ingabe unenkinga yephunga ingabe kunenkinga yesikhumba ukhona uDr Dlamini umngcwabo uyahlehla uzokwazi ukuthi ukusize ngazo zonke lezo zinto nawo ama-products kukhona kuzo zonke ey'nkundleni zokuxhumana ungabhala uthi Dr Dlamini umngcwabo uyahlehla kule nambolo elandelayo ethi 073 219 664 073 219 6664 yabo.